noma isimo simanzozo Dozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo Ngibingelele ngiphila nginamukele kwesimanzonzo indaba ke ihamba phambili ke since kwaphuma lapha ke music video wakhe ke lapha ke uZwide ke ocula ingoma ethi wenhliziyo yami othatha inqumo abalandeli bomculo maskandi sebemhloma ke imibuzo bamxeka ke futhi ngesenzo kusukuthi ke ku music video akamfakanga ke lapha ke acula naye noma ke amfeaturishile lapha ke okumehla bomvu kodwa ke wafaka yena ke kanye naye ke lapha ke uMafikizolo abaningi ke bayibuza ngempela ukuthi kungani ke engamfakanga lapha ke ku music video ke umehla bomvu wabese iphendulela ke yena ke umfokazwide awuyizwe le nansi ke I video siyabo Siyena umuntu yakaphendule wonke ama comment angasile but le ithi ngiphendule ngesizathu esithize ayikho into ekuthiwa mina ngikweleda uMehlabomvu uMehlabomvu mina khona la ngikweleda khona ingoma engasebenza nayo wenhliziyo yami wakhokhela uMehlabomvu wayithola imali yakho so music video kwathi kushuthi music video umuntu nomuntu wayenosuku lakhe lokushuthi music video mina ngahamba ngayeThekwini uMafikizolo naye waba nosuku lakhe uMehlabomvu naye waba nosuku lakhe wabe sengibhalela ukuthi ube nenkinga yemonto ethi uzoshutha music video so engekho into ezokwenziwa music video vele usuthatha isikhathi eside ukuthi ushuthe ayikho into engikweleda uMehlabomvu futhi uMehlabomvu ngisasebenza naye kule iphinje ezophuma ngisebenza noMehlabomvu isincishayo yena kubheka yena so angiyazi lenkulumo le ukuthi iqhamukaphi angimkweleti lutho uMehlabomvu Bada hospitali, umfundlela nospali, umdlala nospali, kone ayobada umfundlela nospali. I know I